Isinqumo sakhe bafethu usamukelo kahlahle ngaliwe. Umbali waliwe. Yes. Sithi nazi ukuthi mina noSamukelo siyaphuza ndawonye isitayela utshwala soba two right. So yeah. Kwenzekile ke the last time saphuza okokuqala nje indaba yethu la yaqala khona uxabana kwethu sixabana indaba utshwala. Igazi imani ngicela ukuxoxa indaba kuqala ngingaqale nikhulumeni ningakozi ukuthi ngithini. Okay, kade ngixolisa guys, ngixolisile namanje futhi namanje live namanje ngiyaxolisa kuSamukelo. I think niwabonile wonke ama conversation ukuthi bengixolisa but ke njengoba sila eGoli asixatshaniswanga ukuthi mhlambe ngidakiwe ngamthuka njengoba kade siphuza no guys. Into eyenzekile uSamukelo kube nje lokuthistana nje okungatheni sihleli sisonke nabo cameraman bakhe. So beno cameraman bakhe kontade beyishe bengayithandi kumina sesiphuzile ngani. So lento balobe beyisho bevumelana bo2. Bevumelana bo2. So mina mase ngiphakamisa izwi ngokusho ukuthi angisayithandi lento abayishoyo. So iphutha lami shuthe libe lapho like ishuthe guys mina bekufanele ngithule mina uSamukelo no cameraman wakhe bakhulume lezi zinto abebeyikhuluma bengayithandi ne shuthe mina bekufanele ngithule iphutha lami libe lapho ukuthi ngiphakamisa izwi ngimtshela ukuthi no angisayithandi lento abayishoyo. Okay, angazi noma ubengicuphile yini shuthe nobehlezi uyasho ukuthi leyo nto eyokuthi ngamthuka le eThekwini ubengakoyidlulisi. But ke mina ubengangitshelanga ukuthi ubengakoyidlulisi leyo nto. All along mina I was thinking right because bengicanga ukuthi right because ngaxolisa like guys yes ngalenza iphutha ngiyavuma ngangidakiwe sidakiwe so2. Sidakiwe so2 ngakhuluma ngaze ngakhuluma amagama lawa enhlezi ekhulunywa yini. Hayi ngoba ngangiqondile but it's just into ehlezi ila ekhanda lami because into yokuthi ni guys nani into enikhulumayo la. Uyayibona not ukuthi ngangiqondile but ke guys but ke ngazama ukuxolisa and yena uSamukelo guys akafuna ukuxola and nama ayikho into engayenza bafethu ngizamile ukuxolisa ngaxolisa nangesikhathi yenzeka lento ngaxolisa like manje njengamanje kushise pride. Of course guys uSamukelo ngeke ngize ngiye kumthanda engamthanda uSamukelo ngiyamthanda guys. uSamukelo ngiyamthanda because kuninga sesikwenzile ndawonye. It's been good to me ube indoda right nenothando and everything right ne ukuthi kuphela kushuthe ngikwenzile yena ngeke asakwazi ukuthi akumele so yeah. Isambane News sibuya nazo sishisa.